Athi kanti kusenguye uGeorge Mkhonkosi uMabhengu Hlophe. Hayi suka amadoda amahle wathola ngapha kangwane. Hayi bo, hey ngiphansi emapondweni Eastern Cape elisikisiki. Hayi abantu sebava kakhulu bakhala kakhulu ngokuhlola. Yeah, akafike ungithole nje uma ufuna ukuzohlola lapha ku-072 744 7804. Siphosa amathambo phansi sive ukuthi wena wasizwa yini. Ngoba inkinga zenu ihlukile bafowethu kakhulu. Kuhle kakhulu-ke ukuhlola sibheke ukuthi ungasizwa yini wena, ngoba ke vele abantu abasizakale ngendlela lefanayo. Unganayo inkinga ifana nomunye kodwa ngeke kuhlezi makuthiwa siyakusiza nje. Kubaluleke ngakho nje ukuhlola, sizobheka ukuthi uhamba kanjani nawe uphuma wenele uzwile ukuthi okay sihamba kanje, ngoba nokuhlola nje vele akusiza ukuthi mawutholakala ukuthi uzosizakala uzohlola nje. Ya kuyafuna, hayi ke mina ngiyindoda ke nothi ayibeka ngaphambili ayiphukuzi mase igangile emuva yabekhile izinto zenzeka. Abantu ngiyabaphakamisa inhlahla yonke into nje ukuthi sikuphakamise kwenhlanhla sikhuphule idlozi lakho ngendlela emnandi kuhlambululeke ube right. Hayi abantu sengibasize kakhulu ke bayazi kuqalaze kakhulu yo. Kuthiwa Solomon for nothing. Hayi baba, igama engaphuma nalo le kusukela nje ngizalwa. Makhosi ngithanda nonke kakhulu. Noma ukuphi wena ubone le video, make sure uyashare it ize ibone nangomnye odinga usizo kuphela. Abantu bayagula la ngaphandle banenkinga, badinga thina belaphi bendabuko ukuthi sibasixazulule inkinga zabo baphakame impilo iqhubeke ibe mnandi kakhulu. Umfana lo mhlekelo lo sithoba kakhulu lo bathandayo kabantu. Hlangana nami uyokubona ukuthi hayi indoda ngempela lo mfana lo. Makhosi amakhulu enhlohlobashisi. Amen.